Asikubikelele Pastor Unyingi. Kuthole kukuhle emehlweni akho kusupport i-channel, kuthole kukuhle ukuthi ube yimember, kuthole kukuhle ukuthi ufona kusongo 9 la ntambama Monday to Friday kuphela, kuthole kukuhle emehlweni akho ukuthi ungangi WhatsApp. Sibheka kula athi usho ukuthini phupha ngilikukumka ulimi ngilidonsa lulude, so I don't know, but-ke ube nolimi olude nje lokulidonsa elongated tongue, ulimi olude long tongue or elongated tongue, yeah. Ukuba nolimi olude kuhle, it depends on the context. So one, esiningi nje uma uphupha ulimi kungaba uphawu luhluma lulude, ngoba lokhu ngasho ukuthi ngenzeka unekhono lokukhuluma, uyakwazi ukusikhulumela nokubeka nje udaba lucace futhi luzwakale kahle. Number 2, kuyenzeka futhi umphupha ulimi kuba uphawu olubike uma lulude. Lokho sekuveza ukuthi kungenzeka ukukhuluma kakhulu futhi kukhona okushoyo ngabanye abantu okungafanele, yabona. Number 3, kwesinye isikhathi uma uphupha ulimi uphawu olubi uma lulude, olushilo-ke kungenzeka unenhlamba nenhlebo kanye nenkohliso futhi kukhona ozokusho okuzokufaka enkingeni. So omunye umuntu ngaba ukuthi nje umuntu onenhlamba, umuntu onenhlebo, umuntu onenkohliso futhi kukhona izinto azozisho engahle zimfake enkingeni, yabo. So uma ngoba angithola ukuthi ubele udonsa elikhipha sakulidonsa noma ubelidonsa elibuka lulude noma ubelidonsa elilahlela le. So if now lolimi olude uyalisusa kuwe, kusho ukuthi ngenzeka usuzama lokugwema ukuthi ukhulume kabi noma usho izinto engafanele uzisho. So ungakhomba ukuzama ukulungisa indlela okukhuluma ngayo, ukuzama ukushintsha indlela okukhuluma ngayo nabanye abantu, ukuzama ukushintsha izinto ozikhulumayo wena, yabona. So ngabona ukulikhipha ngathi uyalikhipha and removing it from yourself, yabona. So siyabonga kakhulu-ke, sibheka la phupha ulimi olude, unolimi olude.